Sithandwa sami, bengicela ungivumele ngibe yindlela. Ngiyazi nalawo mazwi awusawathokozeli uma ephuma emlomeni wami. Kufanele-ke, mina benginamaphutha nalokho-ke bengeke ngize ngizibeke msulwa. Kukodwa kodwa bengikucela mntanomuntu, bengicela ungivumele ngibe yindlela. Mhlawumbe nenhliziyo yakho ikwazi ukuthola ukukhululeka. Mhlawumbe nawe uyokwazi ukuthola ozokuthanda kangcono ngoba mina-ke kangikho ngcono. Yazi bengizama ngakho konke okusemandleni ukuthi ngikukhombise uthando. Inkinga ibiyodwa ukungiqhathanisa, uphinde ungijaje, uphinde ungithwese amacala lapho usuwadlula kubona. Mina ubungalubona kanjani-ke olwami uthando? Ngoba ubungiqhathanisa nalapho usuwadlula kubona kufaneleke. Sithando sami, ngixolise ukulokhu ngikubiza ngaleli gama. Empeleni kusasele uthando enhliziyweni yami, kodwa inhliziyo yami kudala yaphuma. Nginokulila njalo uma ngicabanga mina nawe sisaqala. Kepha ngifikelwe izinyembezi uma ngibona sekuphetha kabuhlungu kanjena, bengingazi ukuthi isiphetho sothando kuba izinyembezi, mina bengithi bekuyoba injabulo. Ngiye ngathuka uma sekufika injabuliso. Bekunikeza indlela usungahamba ukhululeke, mhlawumbe uthole abangcono. Nakhona ngikufisela inhlanhla, hhayi ngoba ngikushabulela, ingoba-ke ngizamele ukwenza kangcono. Ingoba futhi ubungiqhathanisa bekufanele ungaluboni olwami uthando. Mntanomuntu, I'm trying to doing better but akwenzeki. Bekufanele kungibone njengomuntu o-desperate kwezothando, ingoba ubungiqhathanisa ungijaja, ungiqhathanisa nalapho usuwadlula kubona. Mina ngiye ngathola amacala ama-ex akho, bengingazi ngani ukuthi mina bakwenzani. Mhlawumbe mina bengizama ukwenza kangcono kuwena ngikujabulise, kodwa wena konke lokhu ubungakuboni. Kodwa-ke bengingazile ukuzokudlulisela lokhu. Ebengifisa ukusho ukuthi usungaqhubeka neyakho impilo. Mhlawumbe ngizosala ngikhala ngilila, kuyoba khona uzongisula izinyembezi uma ekubona ukubaluleka kothando lwami. Wena ngibonile ukuthi vele uthando into engenayo. Wena ngivele ngibonile ukuthi uzothola ozokuthanda kahle kahle ukuchitha isikhathi ngami. Umaqondana wakho usuzowaqondana naye, qhubeka. Lawa mazwi angiqondile ukukushabulela, kodwa ile mizwi lokhu ishintshashintshe engqondweni yami nasenhliziyweni yami. Ngilokhu ngikhale njalo isililo esingapheli. Uma ngicabanga leziya iy'nsuku mina nawe sihleli sobabili, kodwa namhlanje ngithuka uma sekuphenduka izinyembezi. Themba lami, bengikufisela indlela enhle. Ube uhamba ungabheki emuva, mhlampe-ke nalokho kuyokusiza emoyeni wakho. Kodwa bengicela ungigcinele lokho, ukufake ngaphakathi enhliziyweni yakho uma kwenzeka kusakhona isikhala sami. Noma ngabe kuthiwa ikuphi, ngiyohlala ngikuthanda. Uthando kalusoze lwaphela.